Usami kubo wonke futhi amantombazana la ngiyacela bandla ukuthi nazi ukuthi imali anginayo. Anginayo nje imali bakwethu, anginayo nje imali. So hiyo into boy expecting mngani wami. All that and more basho kanjalo zingezi. Right. That's right mina. Sisaya. Sibonga right. Asiya. Ngathi ngizoba umselewu. Phela hayi lasilungisa country. Angazi uma ngiqinisele mangithi nawo rands. Khuluma yona awuthiyami. Man yiyo yini? You're straight awuthiyami mina ngizocheck. Ayingoba ngidelela but 2. Azwa? 2. Awuzanga 2 bafethu 2 out of 10. 2. Ngiyafisa bandla ukuthi ngibe lento ngesingisa bayibiza ngehuman diary kuwena. Olapho uzokwazi khona ukuthi ubhale ucishe ungabi nomuntu ozokubuka ngenyesi lithize ngoba nakho uzothi kuweqhakaza nkanyezi uhlobo esomhlaba. Sengizitholile icertificate ukuthi ngibe umantshingelane ngifuna ukugada inhliziyo yakho ubusuku nemini lami leli toho ngiqhashe phela mama. Sure lapho ladies and gentlemen nani niyazobani udeni London umaswiti izinto ezimnandi bathini lapho Mr 6 ka sithole sicela ama gunshot ka sihlanyele emuva sibuyile bafethu another episode ne and ungakhohlwa sileze sikutshela into ebani subscribe Hayi lapho bengiphethe inkabi yami kwenye episode angayibheki la yini ngicela. Okay inkabi yami azanzakalani macala ne le sure fanda ngizokutholela ngazi nesonate or Sazi ndoda. oh zobona okay Hlangana kuyahlangana. so ungazi introduce afike like since ngineziwe ngezibiza ngabodeni London ngabo what Okay. hayi asimfethu uzibiza ngakhona labatshela uthi kamobani yabo khona bakhohliwe Mina like igama lami lo straight yabo bayandi. yeah But ubone mawuthi lento khulele kaso ukhuleka nje namajita exhaphaza nani uzokubiza ngegama elithize ungalithandi ufuna umsujwayelayo. so ngobani lelo gama lelo ongalithandi Awu into yakuwa ngizolo ya into obukile izolo yalaso lo bafethu siphethu pheli awuthiyamini sabalanda manje sowelisile okay ke yabona yimacala ne ngizogawushira okay ngizogaya isikhathi ukukhuluma naye okay and amamela ama-girls nawo ngala hawu amamela ama-girls akhona la spacing mbele ngiyakutshela sambona girls akhona ama-girls ala manje awuthiyami ngilungisa i-country mina abatshele bavotele uLondon abe president akekho umuntu osazoshiya London for president bafethu popo beka mina ngiyalungisa i-country ne ngiyimoshi ngiyalungisa khona abantu abasingela ushamani ungishayisa ngokelo wakho zozizabeka inhlanhla ndoda esande silungisa imizi yobaba lami uzosengela seyingenti ngifuna intombi baba okay bafethu bekani ne no kuzenzakalani ngizo introduce riding stage yakho yokuqala okay mina ngizokhuluma nama-girls la azo introduce one by one okay ma-girls nguyini manje ne ngizocala yabona lokuthintayo ngicela kuwe ne cela kuwe okay fairly girl zini nami ngizintroduce into London yabo okay ujobo khona yena akhona ujobo ukhuleka ngapha ujobo uthula ngaka sathulile sofika isikhathi sakhe sokukhuluma okay so bengicela uzintroduce yabo batshela igama nama-lines nathi bangakuthola ngakhona kuma-social media Facebook Instagram Twitter into ezinjalo okay igama lami uMaphule so Facebook Fair Butterfly Facebook kuphela yes okay so yabukwe thintile sikhuluma ngawo manje simphiwe lo ku Facebook Sweet Mate la Instagram Candice and then Facebook it's Alex so nisebenzisa Facebook kuphela manje TikTok Alex Instagram same place ubanga igama eliyi-one thing yeah laba fethu ngizolungisa i-country ne basho nani ngisingile manda avele ngisingile maka ngishaya amadodeni athi nje mina singimtholela abantu yangithanda okay bandakho bafethu like
ngizongaya ithuba nonke ne-3 kanje ukuthi ngikhulume nejita la angithi Nkabi yavuma Nkabi bafethu nginganiboni no-Tesho Ngibona uma ukuthi siyakhulumisana angikhulumi ngedwa bazokhuluma nawe labo bazokhuluma nawe so like bafethu ngizocala ngomuntu oyi-1 cala ngibani Mapuli okay Mapuli ne Mapuli manje sokufaka la khulume naye nensizwa ngithi Jong njalo mfowethu yazokhuluma naye nensizwa le sesobona ukuthi kwenzakalani kanjani ne already already Jong njalo man mina ngiyakwazi okay bafethu sibuyile ne so I present to you the first date uba noMapula ke uzile igama leRazo ngapha No. Razo uzintroduce phela lungile masayidonke lunga lomphakathi lunga hayi lomphakathi hayi so okay lunga ne lunga so bafethu like lana ne angithi nonke nazi ukuthi kwenzakalani ngizongaya isikhathi sokuthi ngicavane futhi and ngizongaya boma ngibona isikhathi esingakanani nje afana awukale nje lonto lena usibona right okay ngizongaya 5 minutes bafethu 5 ibhayi incane ayincane bani incane right so lungisa la senzoyiceda nina nibone niceda kanjani 5 minutes ne ngiyabona iyaqala i-countdown escreening bafethu ngiyanishiya ne ngafeli so like ngiyaqala ngikhulume ifeli lapho Mapula sawubona njani Uya yini la namhlanje ngaphandle lokhu nje sihlangane ngakho njengamanje inokubeka lana uletha inhliziyo noma uletha imizwa noma uletha yini ngibuza lokho izwakala kwayisona nkosami uthi angikwazi ukubona ngamehlo kodwa ngiyakwazi ukubona inhliziyo yazi uzwakala umuntu alright waba isibongo Azwa? Ukufika. Yazo ngizazi ithakazelo zakwa bafuna ukumthakazela mana nandani ujabonake okay thingithule okay thingithule let's siphuze lapho mfowethu kodwa ngehlisa lento yakho le ayisiphuzwe siyenze bese sibonga ufuna ukusizwa kahle Khala Tlung. Yes. Ngolele ayikho muhle ngapha kusitswana kodwa angizazi futhi nethakazelo zakwaHlola Tlung kodwa ngicabanga ukuthi sikhona isizotho sabuye sikhona isizotho engisaziyo esithi umuhle noma ngeke ngikubone ngamehlo enyama njengamanje ngiyeza ukuthi umoya wakho phansi nesizotha ulohlobo lomuntu engakwazi ukuthi ngakhe naye ngivusa umuzi kababa kanjani uma ukuthi ngazi ukuthi ngiyalo malume sibe umkhondo ubheke eNorthwest owakusho uwacabanga nje impilo yakho ukuthi yokukodisa ngwani ungana abafana baseGoli bengazi becabanga ukuthi beze bezovela kini mhlawumbe baseGoli abafana abanathanda ngempela hawu kanti amantombazana aseGoli nalona nakho behlangana eGoli phela wena unalo uthando pho yini awusho yini uyilindele kumuntu ongizothi umuntu wesilisa okay ngilindele ukuthi abe la like ngikwazi ukuthola isikhathi sakhe mangifuna ngimthole naye mangifuna ngithole ukuthi sithandane manje yini ongayifuni umuntu wesilisa umuntu ongishaya hawu ngizwana naye amtshela kanti uzobe isandla futhi sazi nomuntu omthethisayo ngahlala phansi silungise nansi la ngifuna ukuthi ilungise khona uyabona mina ngiyafisa abantu ukuthi mangabe mina nawe singaboni ngaso lenye sihlale phakathi isikhulume njengabantu abadala ukuthi kube ukuthi ingxabano zami nawe kungabe ukuthi hayi ukhuluma kanjani makhuluma nami kanje hayi shaya sibone kodwa le ngiyifisa inkulumo enjalo ngoba manje noma ngabe mina ngirong uma ngabe okay bafethu ubhekani umelani nethi ngipromise la ngikhuluma kakhulu uzophela 5 minutes phelile 5 minutes ndoda awushilo ncane la sengiqonyiwe vele yavuma
Yeah. Angaliwa mina futhi. Angaliwa nje enhlobo. Inkinga ngokubona enza kanje. Angaliwa mina. Nalabo abasubscribe bayazi. Subscribe ubone. Hayi ijobo lerazi. Bheka ke ne. So baby girl uzulu chill. Tosekaqonile. Futhi ngiyacela ukuthi uze umshadweni wethu mfethu ngicela uzosiza hlinze inkomo. Hayi inkomo izohlinzwa ngiyi-1. Uzosiza phela ngithi. Ngizoyenza mina manje sengizoyenza ngiyi-1. Sengiyazi-ofara bafethu nebo. And mara sona siqonywa ngapha khona abanye abazayo mos futhi. Kodwa inhliziyo yami ngathi lana number 1. Mama number 1 yazo. Number 1. Uzewazi noma ngakuboni kodwa nje ama intentions amayakubona mama. Senodwest masuka la Senodwest. Asihamba siyaza kimi ne. Avumile. Usilindile. Northwest bakithi. Okay bafethu bhekani ke niyabona vele kuyashisa niyacava la kune 6 gun yazi 6 gun yenzani Spice Esitaba. yenza kube mnandi ne awubatshele lapho razi njalo nje yanandisa ulandana okay bhekani ke ne kazi awurithi date yakho yokuqala out of 10 abana 10 mfana bakuthi 10 yes 10 yo yaplash inkinga ngibusisa mfethu yakubusisa ngibusisa moya wakhe mfethu ayi moya wakho right kakhulu mfethu manje baby girl wena Rachel date yakho out of 10 99.1 over 10 mfana siyaya sithole senofuna stimasuka lana ne okay sesiyabe contact ama subscribers oziphelezela seNorthwest sihamba nani bafethu free transport Northwest la sakhona sawona njani okay ngithanda voice yakho ngiqala nje lapho ngithanda voice yakho isilapho Nkosi yami ngazi noma ukwacabanga ukucula yini mhlambi kodwa nje ingxabano zami nawe zinayikhipha i-album kodwa ayisikho lapho ngowazi ukuthi ngikhuluma noba Ukhuluma ngasimphakazayo. awusona madoda mangethe awulinda mkhonto awuphikela wengwe awusona madoda uJobe uyangizwani ayilinda mkhonto hayi ngiyajabula Nkosi yami ukuthi ukwazi ukuthi uthathe uzothini uyeke izinto engaziyo ukuthi ibalekile kuwe uthathe isikhathi sakho ukuthi ukwazi ukuthi ufike lana njengoba sengishilo ukuthi bayibizana into esingisi blind dates ngathemba ukuthi noma singabonani ngamehlo angazi noma ngibonani angazi kodwa noma ngeke ngibone ngamehlo kodwa izenzo zami izona ezobonakala ngoba manje kuyinkinga ukuthi athi ngayi kakhulu ngicela ukwazi nje ukuthi ungabe uzalwa kuphi Mina ngazalela khona la eGoli kodwa khaya la ngempela seKZN Bigville yakwazi Joe angazi ukuthi Bigville siyaya nakubo la awu asiya ngathi ngizoba umseliwe phela hayi lasilungisa country size ne hayi kabi futhi siyayi athi sibuza wena ntombazana size angikho hayi I'm convinced ulalelelana ke ngicela nje ungilalele Nkosi yami hayi ngenhliziyo hayi ngingamadlebe kodwa ungilalele ngenhliziyo ngoba lokho kusuka la kumina akusuke emlonyeni sometimes umlomo futhi awuyenzi justice ngoba manje awubi nayo indlela yokuthi ngesingisi uarticulate ukuthi kahlehle ufuna ukuthini manje icala lenhliziyo kahlehle ngizolibika la ku icala lenhliziyo ukuthi alikwazi ukuthi liphathise ubufakazi uma ukuthi lethi liyamthanda umuntu ungqolele anginayo kahlehle i-definition e-right ukuthi yini uthando kodwa ngiyazi ukuthi umuntu olungile uphathwa kanjani uphathwa ngendlela elungile mina ngilungile ngifana negama lami ulungu kodwa ngiba nawo amaphutha ubani unganawo amaphutha sonke sinama amaphutha engifisa ukubusha nje ukuthi Linda Mkhonto awu kamalazi kodwa sona madoda njengoba uyazwani what awulelana ngithi mina kuwe phikela wengwe
ngiyafisa abantu ukuthi unginike ithuba ngiyibonakalise kuwe ngisho noma sengishilo ukuthi ukhona indlela engikhomba kwenye indawo ngiyafisa ukuthi kube khona indlela engikhomba eBackville njengamanje la ngizobe ngiphelezelwa khona ama-pure intentions basho kanjalo nathi abomalume mshele naba nolandani abomalume naba nolandani-ke bathi bayafuna ukuba khona lapho kukekizwe kuchanazo kube into enje yawo namama so mina ngiyafisa ukuthi ngivele uma ukuthi lapho engikhona njengamanje akungihambeli kahle uma kube kuyenzeka futhi ukuthi ngiyenze okuphambene nalokho engikubeka nalamagama engibeka kuwe njengamanje phambi kwakho ngiyafisa abantu ukuthi uthole inhliziyo yakho ukuthi ungixolele futhi uthole umuntu oyokuthanda ngale ndlela ofuna ukuthandwa ngayo ngoba la emhlabeni usamazi lento engifaka emehlweni yazi yangidisqualify kabuhlungu kanjani kodwa ngiyambona ublashile mina ngizokutshela iqiniso isandla sakhe Ompi isandla ntokazi lamala siya angisho lokho abalaleli angisho lokho akuningi engikwaziyo ngawe ngiyafisa ukuthi ngidlulise lokho kodwa kuningi engifuna ukwazi ngawe ukusukela eqaleni kwakho ukufunda namaphupho akho nawo ngiyafisa abantu ukuthi ngibe lento ngesingisi abayibiza nge-human diary kuwena lapho uzokwazi khona ukuthi ubhale ucishe ungabi nomuntu ozokubuka ngenyese lithize ngoba nakho la emhlabeni njengamanje singabantu ababukana ngenye indlela uma ukuthi into uyenza ngenye indlela ngakho ke ngithi mina angeke ngithi ngumuntu perfect ngoba phela or Mr. Right if ukuthi khona into ekuthiwa Mr. Right ngisho ukuthi Mr. Left ke mina ngoba phela kodwa ngiyafisa ukuthi indlela zami ziqonde kuhle kweinhloso zami angazi mina ngizwakala ngene nathi ngene njoba ngisho lokho ngilalele ake uzisize yabona isandla ngisibambile wena mfowethu isami sibushelelezi kuhle kwehlabathi zolwandle lapha eThekwini wena wabona igagasi athi ngizingene ngathi sokukhetha ama feelings ngiyena lapho cha uthanda into enginayo yezo kodwa ngiyafisa abantu ukuthi awusiyekele sana nangoba awusiyekele and ngisoyenda ngilana nala London besemsapho London uzolungisa country lana bafethu muthi batshela ukuthi London for president ubatshele now weekend London for president sabalanda phela sithole ama gunshot ne eyami party yadubula yes okay mayidida kuba sithune khulumile ngiyakuzwa lo mjita sithole hayi izikhukhiwe ayizathuka yakho lethelisa usiyapheka ayapheka ayashisa manje kodwa ufuna ukungiyekela ngipheka uzoshisa ipoto hayi thula nakuchithela neyishare yabona okay bafethu lo mjita uyashisa nawe lapho kuma ngicela abantu ukuthi lo muntu ongale umphathise umlayezo ukuthi mayifika kubesho ukuthi khona lapho asekhangwe khona yes second sinamati hayi sabonga sinamati impuku yabona simoyi okay ke bafethu no I rated it out of 10 and ngizile cala u 10 bebe straight kangaka yena ngamnika u10 yazo kodwa bonke 10 kodwa mina angeke ngayinika u10 ngoba manje into uvalo ngathi bezibele umawala kule round le Kelly yena out of 10 wa rate abangithi ayingoba ngidelela but 2 awuzanga 2 bafethu 2 out of 10 2 amara ngizokutshela kube ngiyichair ngizoba angeke ube buhlungu kodwa mangise Northwest ngimbuza Northwest yes kunesilelo Northwest yes Northwest mamelo Northwest nayakhunjule Northwest okay sesengilithile ube stress evala manje manzi kafaro yabo mfethu uyamthanda wena mfethu wena into encane ikuthi nje nakho okay bafethu ne
Plan A. Angikhonzele kubo kodwa. Uthi mkhonzele kimi. Yathi umkhwenyana uthi hi. Bachiyele. Right. Okay, siyaku blind date number 3 ne. Lokhuluma isilungu. Why? Uyo lokhuluma Why? isilungu. Okay bafethu down to the last date. And lo mjida mina ngumzwile bafethu hayi. Unama lines njalo uyacula ne. God. Unama lines. Yakashisa unama lines. Awuze shit. Uyashisa nawuzwile ngithi ke. Uyavuma ugebe uyashisa. Before sokhuluma sekavumile ukuthi uyashisa. Lapha ngakhuluma Ama sokhuluma kuyoba wes. Okay, date number 3 lene. Now we date number 3 kanje. Another 5 minutes. Mana sebe subscribe ile. Bajele people subscribe. Can you guys please subscribe? Okay. How is girls man? No. Okay. Na stage sakho macala ne. So ngaperforma no. Ayi ucela kube uye umuntu oqalayo kusamnini wasemqala. Amtshela ukuthi hi. Yebo. Sawubona. Manje ufisa lenkulumo ibe ngesingisi noma ibe ngesizulu? Ngesizulu. Ashuthi mnandi. Kodwa phela mama nakho phela ama viewers nawo ayafisa ukwazi ukuthi ngabe lo muntu lwana itayela esikolweni iyonani noma nje waye nje naye. Nawe baby girl sifuna ukuzwa yabo. Asi. Okay. Amtshele hi. Okay. Amtshele hi. Anda na wathi man. Anyway, before Pazamesa, ngicela ukwazi ukuthi ngabe ngomani ba? Candice. Awumandi ukuthi ukunaba. Uthi ukuyi-introduce kabanzi like ngikuthini ukuthi uzalwa kuphi. Who's Candice? Wow, besibonge. Candice Anamathibula. Hlala khona eFlorida. Uzalwa kuphi? Okay. Ha. Wangakithi lo ngikhulumela naye mshangana. Amtshele baby girl ungasabi ngishangana ungasabi ukumtshela ngishangana. Asile kuma nje qala nje noma manje nami isonga sami asikho sihle kahle sithanda ukutsheka tsheka. Kodwa ke kathi nisonga vele. Angazi uma ngiqinisele mangithi nawo ranzi. Khuluma yona awuthiyami Man yiyo yini? Iyo straight awuthiyami mina ngizokutshela ivali yiyo. Yiyo jobe yiyo emthembu. Saphumile uJob emacala akusiyo nakranza ngesitsongo. Hayi. Baby girl ucom correct ke. Okay, uzwi. Hayi. Ngiyafisa abantu futhi ngazi kabanzi ngantombazana uCandice nalokuthi kungani futhi bekuniyama introduction ngesingisi. Abaye beniwe ngama language abo kungani athi namashangane siyasazi isilungu okay sengizothula khona ngiyafisa abantu ukuthi uyichaze kabantu ukuthi umuntu kanjani yini futhi oyilindele ufisa ukuthi uyibone mhlambe ngempilo nanokuthi nje wena noma ukuthi uyazi ukuthi uyakholela izinto lezizothando yini idea yakho yothando ngoba siyahluka kakhulu ngokuthi ahle thina sicabanga ukuthi uthando kuyini ngoba kumina for example mina uthando ukuthi sibambisane ungunderstand kusami kuba wonke futhi amantombazana la ngiyacela bandla ukuthi nazi ukuthi imali anginayo nje imali anyway ngithi mina uthando ukuthi sibambisane understand ukuthi nkosiyami isimo sami sikanjani kodwa uma ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngithola ithuba lokuthi ngiyenze iqiniso kuwonzo lenze iqiniso ngithanda futhi ukwenziwa isilimo ngoba uthando bathi lomnandi kakhulu uma ukuthi khona oyedwa okhalayo abafana bey'nsuku zamanje sebayifanisa nama-earphone lawo entambo kwabona ukuthi ayipheli bathi end in tears ayipheli kamnandi uma ukuthi kugcine sekukhala one uyibona enjalo so London uwabona ama-earphone lawo entambo fethu ukuthi gcineni khala one akhala two sigcina kumoshekiwe ama-relationship kwelawo lawa manje basho kanjalo so mina basho kanjalo bathi okay ngiyasiza basho kanjalo akho basho kanjalo hayi wena ngithi mina angisho kanjalo mina okay ngiyakholelwa kahle hle uthando leqiniso yaso okay inkinga ukuthi manje uthando neqiniso kuyahambisana okay wayizona
Okay. So angeke ukuthi angithanda uma ukuthi awunalo iqiniso. Mina ngumuntu othembisayo ukuthi ngibe neqiniso kuwena. Akhulume Candice ngathi thulile. Cha usakalele khona la ngiyakhona lento. Okay. Isikhathi. So mina ngithi lo hlobo lomuntu lo oholi ngithi into engalendlela leyo ukuthi mina sengizothi kuwe qhakaza nkanyeza uhlobo esomhlaba. Sengizitholile certificate ukuthi ngibe umantshingelane ngifuna ukugada inhliziyo yakho ubusuku nemini lami leli toho ngiqhashe phela mama. Ayusungangichazela ukuthi wena yini uyilindele kusabathi sengikhuluma. Awukhulume kakhulu sokuceda. Ay amanzi futhi. Uzophuza manje sesiyayiceda manje seyaphansi leti. Isikhathi sesiyahamba naso. Awu Candice. Ngilindele ethangeni I would say respect and loyalty. Yeah, that's all. I would say. Ngicela bandlu uthi ungibusisa la language yakho Nkosi yazi angazi kahle ngithandana nomuntu okhuluma isitsonga yazi ngiyafisa tabiwa ngithi nje manje ungifundisa isitsonga ngithi awuswani madoda manje lo siyayigiyana ngathi masona nodweso egiyana senafu sicala ukuthi Northwest besiyegiyana eBankville ngathi angesiyo eBankville ngathi baxabene nathi singaze eBankville akasifune eBankville hayi eBankville angazi kwenzekeni mfethu hayi mina ngiyaxolisa ungena emlomeni ngixoxa pa isikhathi sinyile mpilo wena hayi isikhathi siyavaya ndoda umali lesiyenza ngathi hayi mara bafethu mina ngondile ngizongena yini. Okay bafethu idate yokuphila nene and then bonile ilunga is cooking bafethu ilunga okay ilunga is cooking bafethu ne ulunga yashisa for sure nani ngizwile so make sure ya comment la yabo uzosho eyiphi idate echazile number 1 number 2 sibabiza kanjani uNorthwest ne siqale Northwest as sisaye Backville sihambe Backville sajikiswa ngazi sasa setha ayisihambise egiyana egiyana mshoba zosamukela kodwa ngazi bathika bata mas ntatana bona nini. Okay siyaya egiyana siyaya ngoba ngithengele ipiya masithanda kodwa siqale Northwest Northwest phela sithenjisiwe ukuthi simele siye khona simenyiwe kuthiwa okay siye Northwest bese sekiyani awumseli bona njalo ngoba uzurobhuqona ayetshela so natural re asazo ungesaba I'm fixing the country njalo London for president ngingakhohlwa nina futhi. Okay ne no outcome since okay before out of 10 the date last date yakho na reach ngicela qalena nkosami ngizokuwa ladies first. Okay out of 10 ngangani nothing 9 out and ngimile lapho fana now it's 9 9 nakhona ungani wakhona yazi usale kanjani uwani usale ukuthi mfethu angizange samuza ukuthi yena uyi-receive kanjani into lena kona ngiyacabanga ukuthi sisepage nelilodwa amanithi 9 enoyi2 ku same page out here 99 bayajola 99 awuzulophuthula okay yazi no sakuyiphi party njani ngizokhipha uzocala ubone udate number 1 okay Northwest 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 akho yes Northwest awuyindiyazwa ke manje okay use Northwest lapho siyakhona nje naye seka Northwest okay bonje ubani igama Maphula ngicela le ngoba kaPastor Maphula uPastor wayazi ukuthi wayenzani akhuluma ngaye lo ngiyabona inkinga nangomfana mina ngiyambona okay ke no socala kuye ne uzombona no uzokhipha lento ifakile la umbona now ready mos Angikhipha ya uzoyikhipha mara ngizotshela ukuthi uyikhiphe nini siye ne ngizovula mangifika ku0 ngizocala ku5 4 3 2 1 open kabi sabat lapho tsana sikhumba sakho
Yeah. Ngifisa ukuthi ungichazele ukuthi wenza ngani ukuthi ube ne-thick skin kanje. Ngiyafisa ukufana nje nawe. Unjani lo macala uye lo bubo siya Northwest isaya mos Ndoda kusenjengoba baba siya Northwest. season nami Uma ukuthi usazosamukela sangeze Northwest. sikhululekile sifike sithi sikhululekile ngabantu Sikhululekile. Asikhululekanga. Ukuze sikhululeke kumele sikhuleke. okay yasikhathi short sizoza kini ne ngize mina okay khona umuntu obhaka amakhekhe amnandi yini sipakele siyena siyaya ngithi mngani wami Unjani mfowethu? okay sesiya ku date number 2 Bedville. Bedville la 2 Highway. 2 okay so hiyo nto boy expecting mngani wami All that and more bashanjalo zingezi. baby girl ninto bokhuluma right that's right man sisaya Bokuba right. ithi uphakame mthani uphakame ngokuthi uvule masifika kuzira ne 5 mara the voice ya zina to read when you try to come on read or bese wazi masa count it down okay 5 4 3 2 1 open tada come on uyamba noyelo Mana konakele tshela mina. Usithi siya eBankville osekushintsha phi sesivumelana ukuthi siya eBankville. Nawu ubhuti uzohlabela inkomo. Enze njani manje? Mani enze njani namanje? ngenze njani mina because bese ngithola umsebenzi kumele ngibhadale ngizokunika imali Relax. Kuba? That's why ngikuphuthu Why vele? nesizotha ngikhuluma kahle nabantu. That's why ngikuphuthu mina. Ngoba ngiqale ngathi ngiye Northwest. No, akusilo kulokuthi mina. I Northwest ngiyayayi kodwa. Northwest ngiyayayi. siyeza silinde la siyanini Yebo. okay so ibeke Bambe December. Kodwa ke uqhubeka. Ya ilokuthi mina ngishaya namantombazane. umuhle kanje Thanda amantombazane. Iye nabanayo singanayo thina Ngathi siyawazi ipendula ngoba singabe sisaya. ngiyakamuphela into engimphayo yona so obvious No, mina ngithanda amantombazane. why Akulona futhi iqala futhi ngawona ndawo. Thank you. Ngiyabona. yena ifika ucherry ke ifika ucherry Nami ngivumile ukuza lapho. Asithi ngiyashintsha sengiyintombazane ukuthi seyayintombazane thina sengiyintombazane ke manje. Hayi. Hambe Northwest. abana bana bakaphi mission uthi Babe Northwest ngiyaya mfowethu akushintshi. bakushintshe ne Hayi siyabonga ukuthi isikhathi sakho yabo. sokuzolwa segiyani ne Haba ke mfowethu. yeah khona enye ibhoda la ibambi ukuthi welcome to Giyani sishuta lapha thina masemakhaya okay okay ke ne weekend Wese out December. siya ngisize ne Ngiziwa again. sidla amatshondo nepapa Hayi ngiyazazi. sidla amabhontshi Isibhera yini isibhera? isibhekani abashayeva ngayabo ke Olokhu. lokho bayishiya Oh hayi. okay ke bibike utafula ka 5 lokho fika ka 0 fi 5 4 3 2 okay Hayi. ohleka manje Lamindlela imbiyelele ngayo ngazi. ubulise kahle ngathi hi Half it ngesigisi nakhona. Yaphila Candice. Yeshapho la. Manje vele uhlezi ukhuluma isigisi vele. Sometimes. Yini? lethinga wa so Candice since lesovunile ukuthi nomkhaphe Giyani sibuye sonke
ngisayehla naye manje emakhaya kuseni. Kulungile inkabi 2 ezecabeni 2. Okay ke macala nami ngana ukukhuluma nawe. Into buyindele lefini. Yeah. So uthatha muphi ngeke ubathathe bonke. Nami ngisingile angiphewayo. Manje usike now. Hayi. Singakusiza mina. True ever cabanga ngathi ngisishana ila ngaphandle sorry bengazi. Hawu. Bengazi. Uzolahle kusaba ama subscribers wena. Babhekile vele bona laba bathanda indaba zabantu. Okay manje bathi top 2 yeah Kiano Roy enough. Yep. Ayiphi sport? Wena uyimbuzo yakho. Northwest. Northwest actually. Okay, Northwest wena? Kiano okay. Kian. The top 2. Yeah. Zobe. Uzo yakho na. Mina ngiref ngingangifaka. Amaraki yani yawina uthiyama. Mara mina ngifuna Hayi Kiano mfethu yazi. Mara inkinga eshimele siya Northwest. Ngiyazi ngisuke ngabhala incwadi ye Northwest yazi. Sorry Kiano. Usithanda Northwest. So okay since ukhethe Northwest ngikaya ngithanda isikhathi 2 minutes ayingidlanga isikhathi. Hawu. Sinakhuluma lapho ne ngitshele Bhekile ukuthi hayi nize lapha noLondon ngizombhakela amakhekhe amnandi. Ngifuna nje amakhekhe. Anofuna amakhekhe ngithi lwaseBackville bemile ngihlinza inkomo akavumanga. Bethu usalila akazwenze nje kodwa akunakini phela. Okay. Ngikabi 2 minutes phela. Kodwa saNorthwest yahlatshwa nje inkomo. Yahlatshwa. Thina sibulala inkukhu baba. So bafethu it's a match ne. Bajilini basubscribe nonke fade lapha futhi. Ayaphoqa ukuthi besubscribe abana chance ke lapho. Then cela ukuyana tshela basubscribe share notification button la like. Subscribe guys. Mina subscribe guys ngishanga nezile musi.